Sanibona bantu bakithi, sanibona, sanibona, sanibona. Ngithemba ukuthi niyaphila bafowethu. Wey'ngane zakwethu, ngizokwenza nje live umfishane uzoba u-5 minutes. Ngesibukeni izinto nje ezimbalwa ey'ncane. Ngicela ukubuza ukuthi ubani umuntu omeluleki kaMengameli? Ngubani oweluleka umengameli wezwe lase-South Africa? Into eyenza ngibuze lokho ukuthi umengameli wethu bafethu akakhulumi ngezinto thina ezithinta thina abantu base South Africa. Ukhuluma ngezinto kuphela ezithinta abantu bangaphandle. Uyabona kulolu daba lwabantu bokufika umongameli kufanele ngabe akayiphawuli nokuyiphawula lento. Uyabona njengoba umengameli mhlambe simkhumbuze sikhumbuze nabancane ababengekho ngesikhathi umongameli uRamaphosa esebenza umshosha phansi eqenjini le-ANC esebenzela ukukhipha ubaba uZuma. Yayingekho i-xenophobia ngaleso sikhathi, kwakungekho ubudlame olwalukhona. Uye owaye ephehle udlame uRamaphosa eqhuba umkhankaso wabo waseLimpopo wokunyanya amaZulu, ngoba kwaba inhlamba ukuthi nithi niseqenjini elilodwa utshelwe ngabelungu ukuthi abelungu hamba wena uyothi leminyaka ewu9 uPresident Jacob Zuma ewupresident, leyo minyaka iyafana neminyaka eyachitheka. Kwakuyinhlamba leyo ngoba sonke noma singeyona iANC kodwa kukhona esakubona kwenziwa umsholozi, sikhalaza kunjalo. Mina nje ngingomunye wabantu abaphumela nje obala begxeke ezinye izinto ezenzeka ngesikhathi umsholozi esakhuphuka eza phezulu emandleni ey'ndabeni zepolitiki. Sesedlulile-ke kulokho, sesivumelene ukuthi ipolitiki siyaphuma kuyo ngokokuthi kugxekwane, kodwa sesikhuluma nje amaqiniso ukuthi impilo nezwe alishone ngakuphi. uRamaphosa wabusebenzisa ubuhlanga, wabusebenzisa ubuhlanga uRamaphosa ngesikhathi ekhipha umsholozi emandleni. Ngizama nje ukukhumbuza abantu ababengekho nabantu abanganaki nabantu abakhohlwayo ukuthi namhlanje njengoba oRamaphosa noMalema bekhuluma ngobuhlanga, uMalema wabusebenzisa ubuhlanga ngesikhathi ehlangana nabelungu kukhandwa amatoyitoyi okuthi akhishwe umsholozi esihlalweni. Angivikeli umsholozi, angikhulumi ngobuhle bakhe nani nani, kodwa ngikhuluma ngobuhlanga, ngikhuluma ngokuthi uRamaphosa ubukeke engenayo umeluleki. Wagcina ke ephumelele ke, bamkhipha kumsholozi ngalendlela abamkhipha ngayo. Kwathi noma ubaba umsholozi ecela ukuthi hayi, ngicela ninginike ithuba ngilungise izinto ezithile, ngihambe ngiye kulamazwe angaphandle ngiyosho, cela ukuthi ake ngehlele ngezansi ukuze uma kungena upresident olandelayo angene angaphazamiseki noma kungaphazamiseki inhlelo zokuqhubekela phambili zase-Afrika. Kwakuwumzulu owayesho njalo, kwangeyona uRamaphosa, kwakungayena uMalema, kwakuwuZuma, baba uZuma owayethi ngicela ninginike ithutshana ngihambe ngiye kulamazwe angaphandle ala e-Afrika ngiyothi izwe lami selicela ukuthi ake ngehle esikhundleni, ngakho-ke ngicela ukuthi nazi ukuthi kuzongena omunye upresident, ngicela ukuthi-ke nibambisane naye. Kwathiwa cha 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 cha, khohlwa yileyo nto, soyiqalela okwethu phansi, phuma wena mZulu, phuma. Kwakuwumzulu lokuthiwa unobuhlanga umzulu, kwakunguye owayesho lokho. Phela mina niyazi, nihlale nazi mina ukuthi hayi, ayikho ipolitiki engingayazi yanoma yiliphi iqembu elilapha eSouth Africa. Ngeke ngithi mina akube neqembu elilodwa eSouth Africa lase South Africa elizonakekela iSouth Africa kuphela labantu abamnyama bese ngingazi ukuthi kwenzakalani. Ngisho i-EFF le ngiyazi iphendukezele, ngazi amahlaza ayamabi. Mhla kwaqala mina ukukhuluma ngezinto ezenziwa yi-EFF, i-EFF ngeke izithole ngisho esisodwa isihlalo eParliament, ngoba thina sazi udoti wayo oserious, sazi udoti kaMalema thina oserious. Kodwa umuntu uma engakasithinti asinandaba naye, yabo. So ke kuthe nge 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 wayisebenzisa uRamaphosa lento yokuthi Unaleli gama alisebenzisayo alifundiswe ngabelungu ubaba Ramaphosa. Kunaleli gama alisebenzisayo alifundiswa abelungu, leli libizwa ngokuthi ethnic group. I-ethnic group usuke echaza nje amaZulu lapho, usuke ekhuluma ngamaZulu nje, uyawenyanya amaZulu, uyawenyanya. Ngeke ke thina sibenyanya abantu baseLimpopo. ELimpopo siyaya, sizobakha ubudlelwane namakhosi aseLimpopo, amaTsonga, amaNdebele, amaVenda, abeTswana, nabeSuthu, nawo wonke umuntu okulelazi, okuleya ingxenye yezwe. Sizobakha ubudlelwane nalabo bantu ngoba sifuna iSouth Africa ibe yodwa. Sifuna iSouth Africa nje, abantu base South Africa babe babehlangane, babe into eyodwa, behlukane ngokwama cultures abo. Iyona into ezokhanda iSouth Africa leyo, ngoba lena yokuthi kube nabaholi nje abagqugquzela ubandlululo, uMalema noBabu Ramaphosa, uMalema noBabu Ramaphosa bafuna impi eSouth Africa, and ama South Africans funa enze isiqiniseko sokuthi ayibibikho leyo mpi leyo. Into abayifuna eSouth Africa, njengoba nibabona beseka abantu bokufika nje, bafuna kube nempi eSouth Africa. Ningalokothi ma South Africans, ningalokothi, ningaloko. Niyabona, njengoba bevumela amaSomali ukuthi abeke amakhosi, bevumela amaXhosa ukuthi abeke amakhosi bonke, ngoba benamabhizinisi ngale ngaphandle, bafuna kube nempi eSouth Africa. Baphoxeni, baphoxeni ingane zomama, ningalokothi, ningalokothi. So ke eyobuhlanga ngizohlala kuyona. UMalema washada, wake wakwadelela nje umntwana kwaphinda ngene, wamdelela kule radio kuthiwa yi-702, wamdelela, wayemdelela kunama records, emdelele engamazi nokuthi uyini umntwana kwaphinda ngene. Wayihlonipha leya ngane, wayihlonipha leya ngane, wamhlonipha lo mfana, wamhlonipha kwaze kwaphupha yena. Silwa, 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 sithi thina umntwana wakaphinda ngena akakhipha igama, asitshele ukuthi senze njani ngalezi zinto ezigcwele lapha eThekwini ezakhe lo muntu lo. Wathi umntwana waphinda ngena, hlalani phansi, ingane le impilo ayiyazi. URamaphosa uyaphinda ngezikhathi zeyibhelu, ngezikhathi zeyibhelu ebopha ubaba uZuma, embophela nje into esingayazi. Uyaphinda futhi uma ngabe abantu bethukuthela, noma kwaba yiphutha ke, kodwa ke kodwa abantu babethukuthele ke ngaleso sikhathi, bethukuthele benga understand. Njengo president kungumsebenzi wakho ukwenza abantu ukuthi beqonde ukuthi kwenzakalani, ubenze futhi uba ube ubumele ubuholi, ubenze abantu bebone ukuthi kunesidingo sokwenza lento oyenzayo. Azange aphawule ngezwe, azange aphawule ngokufa kwabantu, waphawula ngobuhlanga, waphawula ngobuhlanga, wathi lento eyenzakalayo akusiyo into eyisikhalazo seSouth Africa, into ye-ethnic group. Uyaphinda manje izolo ama Nigerians, last week, I mean last 2 months, ade beka inkosi yawo kuGompo eEastern Cape. AmaPakistani bethumbe umfana wakithi laphana eVosloorus, amthumba inyanga yonke. ESoweto kunomfana wakithi engiyokwenza investigation this week ngaye, obulewe ngama ngama ngamaSomali namaPakistani, kubangwa indaba ye tuck shop. Yes. AmaSomalia namaPakistan, amaSomalia izolo eGoli bebeka inkosi yawo izolo. Akaphawuli ngalokho uRamaphosa, akaphawuli ngokuthi abantu bakithi bahlele emjondolo, abasebenzi, intsha akayisebenzi, ayazi nokuthi kufanele yenzeni. Akaphawuli ubaba uRamaphosa ngalokho. Uphawula nge-ethnic group, uphawula ngamaZulu, ufuna nje ukuthi umhlaba wonke wazi ukuthi amaZulu ayabheda. Manje ngicela ukubuza ke mina, ubani oweluleka ubaba Ramaphosa? Because njengamanje ayikho into efuna ukuphawulwa ngamaZulu njengamanje. Into edinga ukuphawulwa manje ukuthi abantu base South Africa, ukuthi ama-saloon a-ownwa abantu bokufika, an industry that is common for South Africans is owned by foreign nationals, illegal immigrants and illegal foreigners. Ubaba uRamaphosa akafuni ukuphawula ngalokho. Iy'ngane zakithi ziyafa every day, zibulawa ngabantu bokufika. Iy'ngane zakithi ziyadlwengulwa every day, zibulawa ngabantu bokufika. Ubaba uRamaphosa benoMalema abafuni ukuphawula ngalokho, baphawula ngokuthi akudocumentwe abantu abakuleli ngokusemthethweni. Where are we going to get the resources to do that? Where are we going to get the money to do that? Uma sithi South Africa inamali, because to document abantu aba more than 30 million, it'll cost more than R1 billion. So where are we going to get that money? Isn't it easy ukuthi laba bantu abahambe, beyihambele bona njengokuyifikela kwabo, bebuyele kwawa emazweni abo? Akulula yini lokho ukuthi sithi thina, wemadoda, ncengani Ngomhla ka-30 yibani nibeke imali, ngomhla ka-30 June hambani nibuyele kwelakini, nayifikela you can afford to go back to your countries. Laba bantu bahlala emafletini, bakhokha 6000 every month. We don't need to deport them, we don't need to deport them, they must go. Ayikho into okufanele size sibasize, kuthiwa bathwalwa ngamabhasi, benziwani, benziwani, benziwani. Cha, bayifikela labantu, bahlala emafletini, bakhokha u-15000, bahamba ngey'moto ey'bizayo, banemali bedlula thina singabase South Africa. Sicela beyihambele, akumusa ukumoshwa imali yase South Africa. URamaphosa into akhuluma ngayo nje ubucwasa amaZulu, uphilela ukucwasa amaZulu, iyona nto abayiphilayo la eLimpopo be abaholi bakhona, ngoba abantu bakhona siphila nabo amaveni, asiyazi yonke lento abayenzayo laba abaholi, siyibona kubo nje. So ke ngomhla ka-30 June abantu bokufika la eSouth Africa sibanikeza umnqamulajuqu kusukela ngoJanuary. January sibanikeze umnqamulajuqu ukuthi ngomhla ka-30 June abahambe bonke. Ilokho kufanele ngabe uhulumeni ugqugquzela abantu bakuleli zwe ukuthi hayi, ningabi nodlame, ningabulali abantu, ningathathi izinto zabantu, ningantshontshi imali yabo. Kodwa abantu bokufika, njengoba nibabona bebeka amakhosi abo kanje, aba-bank, they have their own banking system, they have their own judiciary system, they have their own court cases and courts where abasebenzana khona, they have their own funeral parlors and everything. They don't contribute emnothweni wakuleli zwe. Laba bantu, njengoba nibabona bedelela kangaka, banama baney'nkantolo zabo, banamabhenki abo, banemosingcwabisane babo. Awukho nje umnotho thina esiwuhlomulayo ngalaba bantu. So lento yokuthi uma sebehambile khona abantu abazohlupheka, ayikho leyo nto leyo. Zonke iy'ngane zakithi ey'sebenza kubantu bokufika ema-tuck shop, they should be the owners of those tuck shops. Abanye babo sebehlala iminyaka eyishumi besebenzela ama-Pakistan nama-Somali. Labo bantu yibo okufanele bebe ngabanikazi balawo ma-tuck shops, yibo kufanele bebe ngabanikazi balawo ma-spaza shops, yibo kufanele bebe ngabanikazi balawo ma-salon. Akudingi nokuthi size sicinge umuntu esizothi uma sehambile umuntu okufika kuzubani ozongena esitolo, ingani zikhona iy'ngane zakithi ey'sebenza kulezo y'tolo lezo. So lento yobuhlanga wemaZulu ningabi nandaba nayo. Uyabona nje umuntu osakhuluma ngento yobuhlanga kini maZulu, ningabi nandaba naleyo nto leyo, ngoba umuntu loyo okhuluma from the privileged point of view, akazi yena ukuthi thina siphila kanjani lapha phandle. So ningabe nisaba namsebenzi nje naye, ningabe nisamnaka. Ngicela mina zonke izinsizwa zakithi, njengoba nibona laba bantu beyi-organize kanje, beyihlela kanjena, wemadoda hlakaniphani. Niyabona njengoba laba bantu beyihlela kanje, bekhanda, bebeka amakhosi abo, benza bahlela ukuvukela umbuso. Laba abanye ke bakwamanye ama province abathi bona hayi, laba bantu ba right, laba bantu njengamanje wonke umuntu oyiforeigner ngicela ukuthi ahamba ayokhanda umjondolo eduze kwala kuhlala khona uMalema. Umuntu nje oyiforeigner akahamba ayokhanda umjondolo eduze ka mansion ka president. Wonke umuntu abahambe beye Limpopo, bonke abantu bokufika abahambe beye Limpopo, kwi village kababa uRamaphosa ne village kababa uMalema, behambe beyokhanda imjondolo khona. Wonke umuntu wokufika eSouth Africa by 30 June must go to Limpopo, only in the village of ubaba uMalema nobaba uRamaphosa. Wonke umuntu okufika nje, every foreigner in South Africa and illegal immigrant must go and build, even eSandton la kuhlala khona uMalema, people must go and build shacks there. They must go and do land grab there, abantu bokufika, and build shacks next to his house, and then he can have them as his community, because ngeke sikwazi thina ukuxhashazwa umfana ongazange aluse, ngeke sixhashazwe umfana thina oyikhohlwayo ukuthi uyi-politician enkulu ezweni and reduce himself eze phansi azokhuluma ngentelezi. Sebeze bamfundise. Uyambona uZulu ukuthi ungakanani, uyawubona uZulu ukuthi uyini, uyawubona uZulu unamandla angakanani. Uyayikhohlwa usephalamende, uyikhohlwe ubuye phansi lakithi uzokhuluma nge-ethnic group. Uyoyikhohlwa ngempela lapha kithi. Yona lentelezi iyo lemhemisayo, njobe ehema nje uhenyiswa yimpela lentelezi le iqotshwa unsika amaphephethe lapho usishwapha senkehlo mlecekani inkuze evele ngeshoba, ezinye evele ngamalo, ntombi zasemcakweni ziyabaleka isaba lento obukhulu bayo. Ngeke ngempela ulunge lapha yana, ngeke uzulunge sidalo. Kukithi lapha kwaZulu, akusikho ehlathini la, kukwaZulu la, asithathi wona amashansi ngoba sinjena nje saphekwa. Manje ke ngisho ukuthi ke bafowethu, abantu abanobuhlanga la eSouth Africa babili, uRamaphosa no noMalema. Sebekwenze isikhathi eside bekukhuluma ngesiNgisi, ngenxa yokuthi bakukhuluma ngesiNgisi akunakeki, but iqiniso lithi laba bantu banobuhlanga ngendlela eyisimanga. So ke wonke ama foreigners ala eSouth Africa sicela ukuthi ayokwakha imijondolo eduze komuzi kaRamaphosa, ahamba ayokwakha imijondolo eduze kwemuzi ka kaMalema naseSantini lapha ahlala khona nabelungu. Siboneke ukuthi ngempela ngempela uyabathanda, uyabo, sibone ngempela ukuthi uyabathanda. So ke ningakhathazeki futhi kuma comment section, sicela ningakhathazeki ngabantu bokufika balokhu bethuka, bekhuluma zonke izinto abayikhuluma. Ningabi nandaba naleyo nto leyo. We are bigger than that, we are bigger than that. You can't be a man and hide behind your camera and say things that you can't say in public. Mina, I'm a man, I'm standing up for my country. Ngimele izwe lami, nginamasende, ngikwazi ukuqonda amadoda ayinqwaba ahlele endaweni okungafanele ahlale kona, ngiwatshela ukuthi akufanele ahlale lapho. Wena okwakho nje ukuthi uhlale usefonini, ukhuluma usefonini, akukho lapho obonakala khona umele izwe, akukho lapho obonakala khona usukuma uthi lokhu kuyiphutha bese ukukhuza. Nihlalela nje ukuthi ucashe ngecamera ukhulume. Mina njengoba ngikhuluma nawe ngibheke eHarding, njengoba ngikhuluma nawe nje ngibheke eHarding, angikufihli ngisho ngiyaphi, ngiyasho ukuthi ngiyaphi. Bese wena, bese nina abantu bakithi nizokhathazeka ngabantu abacashile. Ningabi nandaba naleyo nto leyo. Ngomhla ka-30 June wonke umuntu okufika fanele aphume la ezweni. Ongaphumanga ahambe yokwakha eduze komuzi kaMalema noma ahambe yo kwakha eduze kamuzi kapresident, ngoba bathi bona ayikho inkinga. Wonke ama drug lords and drug dealers and hobos and imlutha ne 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 namaphara nonke, iGoli lonke neMlimpopo yonke, hambani yokwakha ezakhiweni la kwakhe khona uMalema no Ramaphosa, nakhe eduze kwabo, nihlale nabo, ningene endlini zabo, nifeed ingane zabo ama drugs nezingane zaleyo community ama drugs, ngoba bona bathi bona ku right. So ke asizukulwa namuntu ke thina, sizokushaya umuntu. Umhla ka-30 June usufikile bafowethu, asibe siqala sibakhumbuza yonke iforeigner ebona isidingo sokuthi ihambe eSouth Africa. Siyacela ukuthi ihlele manje, ngoba ngempela ngempela we can't control any people ukuthi bazobehave kanjani ngalela langa, but for your safety measures sicela ukuthi umuntu asheshe asondele ngakubo. Siyabonga futhi kwabaningi abantu bokufika abakhombisayo ukuthi lento baye understand ukuthi ayikho ngathi ingezwe. Siyimisele ukulungisa izwe lethu futhi asihlosile ukuphazamisa abantu ezimpilweni zabo, kodwa sifuna ukuthi izwe lethu lilunge. Siyathokoza kakhulu, niphile nabenkosi. Abantu bokufika bahambe ngomhla ka-30 June, sizobe sizoba nesimemezelo sokuthi kuzokwenzakalani. Thank you.